First thing unomkhaba. First thing unomkhaba. I'm big in many ways. Many ways like how? Now she big mama. Now big Big as in many Big. ways. Why you Because masukumile mina ngibona nga next la phambili. Oh. Mara le yami iyalast yabo. Bese uzothi wena uyadla. Uvila abantu abaningi. Oh, when you're one of them, the sick digs. I found out you're one of them, the sick digs. My sister, iphila ngichikhuluma la. Hey, what good people support here, Mr. Blessings, guys. We back again with another banger. As you can see here, I'm here with Mina. Let's king abangazo ngizwa big because I'm big in many ways. You're big in many ways. What way? Mina I'm big, like I'm big everywhere. Ni businessman, I'm big by businessman, big nasekamerini. Oh, ngiyamuzwa my sister uthini? Ngizubhiki ngakayiboni. Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Awuzukubonisa manje uhlula amamask. So wena boy in a relationship wena usishaya ngani? Mina ngithanda umuntu o clean, o neat, ophansi, angifuni into high. Angifuni step ladder mina, ngifuna into phansi yabo. Ngithanda isilenda sama catalog, intambo yegedlela yabo. Angifuni into enkulu yabo, ngifuna into encane kahle ebambekelayo. Ufuna nje isilenda esomile like No, not isilenda esomile esibakile like esibakile esinefika yabo. My sister, what do you look for in a relationship? Oh, I'm looking for like a guy who's gonna like treat me like a princess. My sister khuluma isiZulu yabo or any language, English. I'm not you. No, levels 6 no 7 akufani. You're a 5. My sister I'm not high. As in awukhuluma ngizongena after yabo. Yeah, I'm looking for a guy who's gonna treat me like a princess. Like I don't give a fuck like that you have a car or like you just need to be neat. Like I need a guy like who's gonna like when I need him, he will be there for me. Like that's what I want for a relationship. So now are you trying to say good when umfana as long as I clean? As long as clean. Like at least nangaphakathi angaguli also. So in terms of imali vele awuzingena. Imali nayo mele ibe clean. Hey! Angifuni umfana onomkhaba. Usually nginomkhaba no unomkhaba like yabona like ayihlangani. Yeah, you can be dark. Abe nentshebe with the waves. I'm still talking. I'm not talking to you. Nah. Sorry. Nah. As I told you, you're a 5. Or ufuna ukuyahluka ku 3? Oh, ngisakhuluma ke as I was talking. Tall, nama waves. If you're dark, I need a guy who's tall, have waves, and ninja. If you're yellow bone, I need a guy who does taper fades, trips. Because now I'm a streetwear, as I said. Yeah, I'm doing like that. Yeah, I'm gonna give you at least maximum 2 minutes. Okay. Get to know each other. It's vibes. Yo. Njani? Njalo na? Yeah, my sister zingichaza ivoice yakho but kokubamba isandla nje ngifeel ukuthi ngiphetheni la. Ufila ukuthi uphetheni? Kata ufila ukuthi uphethe isandla? No, like angijibheke akubonakala la ngibhale ngimask yabo. So ngifuna ukufila lesandla ukuthi ngiphetheni. And ngiphethe into ekahle mos. Yeah. Akufani yabo. Khona into engiphethe. So angitshela ngiyeze ngiyakuzwa. Utshela ukuthi uphethe yona? Awukayiphathi, ike wabo uyibambe kancane. Bheka. Ngisaphathe isandla yabo, asikakayi kakhulu. Okay. No bengicheck yabo, ngi-security ngiyagada mina yabo. I-security yani? Ngigada la. Yo, i-security kanti esikolweni. No. Yo, futhi wakusikhipha iqiniso ukuthi hayi ubroke. Ayikho broke, ungaphaphi. Angiphaphi. Kanje ukuthi ngiyabhapha sidika. My sister. Speak. Relax. Ngisabi mina le nto leyo. Ngizona sele ngizosebenza. Ngithi nge-security ngiyagada inhliziyo yakho yabo. Inhliziyo yami No. isaphi because it's Tina. Angithi bheka sisakhuluma ungajahi. Okay. Ungabi imoto nje ihamba ku-freeway, relax. Okay. Yeah. So angitshela ukuthi wena uthandani umuntu omhlophe. Ngithanda umuntu omhlophe, hayi umuntu omnyama mina nguShaka Zulu ke. Cabanga uyisaphi uMshaka Zulu? uMshaka Zulu uzongena la phakathi. Cabanga uMshaka Zulu uzongena kuphi?
ngaphakathi Wena. Ngifila ngathi angeke ungene. uzobona Ngizobona. ulochama abantu Uchama abantu. Wow. beautiful Amazed. Beautiful. Okay. yeah so angitshela yazi busy yarasa ne Ngiyarasa. yazi mina ngithanda into njani ngithanda into phansi Ngeke mina ngikophansi ke ngihayi as I said big mama. okay but like ekamereni in position oyithanda Kamereni. Awazani ngibuzisa ukuthi ngini. Angazi ngiye kamereni nje. awukazi Cabanga. sho ukuthi uyi-virgin Cabanga. mesithi uyi-virgin Ne? uyi-virgin Cabanga. Ngile. bengathi nawe mos after la ngiyawathanda ama-virgin Yo shame. ngiyawabreak Wa breaker. Yo cabanga sengibreaker kuwe. uzobona Bazothini ekhaya? and Yo izosebenza ngishaya. ngizokhipha imali Yo wena uthi yellow ball. If you break yellow ball yabo uzovuma. bheka mina ngizokhipha imali Ukhipha ngimani imali spend yani. Ithaba pyani. Asakace. Ungavuli masi ngawo. Bekathini lo mfana? Uthena ubhike ekamereni. Ngiyamtshela ukuthi vele ke ngiyi-virgin vele ke. Uthena ubhike. Uthena uphethe uShaka Zulu. yasebenza Ushaka Zulu. bom So when I so far from your conversation nalo mfana lo ivoice yakhe ngiretanga. Ivoice yakhe. Akahle kahle beside before ivoice i-conversation yini uyiretanga. Oh mina too. Angichaza kunobugero. my sister when high passion yo Athi ukuromance. yo ngayiwish ngimbone nje ngizomtshela indaba zakhe Okay. So guys, are you ready to see each other? Yeah. So ngizenza i-countdown from 4 mangithi 1 ngiplola ama-mask. Okay. 4 3 2 and 1.